Uyazi amaKristu agula nje ngesigulo esisodwa ngoba anoNkulunkulu oyedwa oziqu intathu. Naku nje ukugula kwamaKristu. AnoNkulunkulu oziqu intathu, oyinkonkoni, oyisitabane. Naku ukugula kwamaKristu ngoba phela amadoda amathathu emntwini oyedwa isitabane leso, kodwa uNkulunkulu uthi itabane akayifuni, ufuna ibulawe. Awulaleleke ngubalele onkulunkulu bamaNazaretha. Angimsoli umfo kaMakhanya mina lento ayikhulumayo. Ngivumelana naye 100%. Yabona mina umuntu mayekhuluma iqiniso ngiyameseka. Kodwa naye umfo kaMakhanya mayebheda naye ngiyasho ngithi ayabona la ubhedile. Yabona manje hayi uyihlaba esikhonkosini mfana kithi. Hayi lenkolo lena hayi nongaboni uyozabona. Awulalele nje ngokubalele. Umqali wendlela uzalwa ngo-1865. Uqala inkolo yobuNazaretha ngo-1910. Ngo-1935 uyadlula emhlabeni. Udlula emhlabeni angithi luthunyazi uNkulunkulu uzala uNkulunkulu. Kusunyaza kusho mina. Luthunyazi uNkulunkulu uzala uNkulunkulu. So kusho ukuthi ngamanye amagama unyazi luthi luNkulunkulu ngoba luzalwa uNkulunkulu. Luthi ubaba walo uvimbeni Shembe lo wayebizwa ngothingo lwamakhosazana uNkulunkulu. Okukuthi kuvimbeni Shembe naye njengoba ezalwa uKhula. uAmos Khula lo wayebizwa ngani ngenyanga yezulu. Inyanga yezulu noma ilanga angisakhumbuli kahle between bona boyi2 naye wayeUNkulunkulu. Bese ke lo ozala ke uKhula naye uNkulunkulu okuwumdli wamafa, umloyiswa, uIsaya, uShembe wakwaKhumalo. Awulalele ngokubalela uNkulunkulu bamaNazaretha ukuthi kungani ngithi ngiyamvumela mina umfo kaMakhanya uma ngabe ethi hayi labantu laba ihluthu zabo lezi ngathi iAriel ayisebenzi kahle. Angithi bathini wele iAriel ebaqhumanisayo lalelaka. uIsaya umloyiswa, umdlo wamafa, uShembe wakwaKhumalo waseMantungweni. Abaningi futhi bamaNazaretha abazi nokuthi labantu laba amantungwa. Wazala uJohannes Galile Shembe. Wazala futhi noAmos Khula Shembe. uJohannes Galile Shembe wazala amadodana amathathu. Kwaba uLonda Shembe, kwaba uNyanyezi Shembe, kwaba uSunnyboy Shembe. uSunnyboy wazala uPhakama Shembe. uNyanyezi wazala uSizwe Shembe. uLonda wazala uVuka Shembe. Ngapha uAmos uKhula wazala uVimbeni Shembe okungubaba kaMduduzi Shembe okungunyazi lwezulu. Bonke labantu engibabalayo onkulunkulu bamaNazaretha. Bangaki uzwile zibalele nawe. Ngivumelana naye umfo kaMakhanya mayethi la ingathi intambo isinokugeja uphalafini emakhanda abo. Cha ngivumelana naye impela hayi angomphikisi impela. Na uyayizwa nje leyo. Kodwa futhi engikutholayo emlandweni njengoba ngifunda nje ngena nawe kuGoogle ubone. Alikho nelilodwa ilanga lapho uIsaya Shembe umloyiswa, umdlo wamafa athi yena uNkulunkulu. Manje awaphendule kaMaNazaretha ukuthi uShembe uqale nini ukuba uNkulunkulu. Yingakho ethi lo yababa umuntu othi uShembe uNkulunkulu noma othi yena uNkulunkulu mthatheni nemuse esikhungweni sabagula ngengqondo. Hayi ngiyakuvuma mfo kaMakhanya, pick up baba ngiyakuvuma. Bazokuthuka ke vele ngoba iqiniso vele abalifuni. Kodwa ke nongabona uyabona uyozabone. Nonamehlo manje ayavuleka, nonengqondo iyavuleka manje. Umuntu ongeke avuleke ingqondo manje ngithi mina akabuka umkhokha. Uma ufuna ukubona ukuthi yini ubuNazaretha buka umkhokha. The curse uzobona bonke labantu labiningi laba ethi umkhokha amaNazaretha bakutshela ngento eyenzeka la. Buka umkhokha wena uzobona. Ngiyabonga.